Sawubona. Ufuna ini? Hello. What would you like? Sawubona. Ngicela ikhofi. Hello. I'd like a coffee, please. Kulungile. Uthanda ikhofi lini? Okay. What kind of coffee would you like? Ngizothatha ilatte. I'll take a latte. Usayizi muni? What size? Encane ngicela. Small, please. Kulungile. Ushisayo noma ubanda? Okay. Hot or cold? Ushisayo. Hot. Ushukela. Sugar? Cha ngiyabonga. No, thank you. Kulungile. Kufanele kulindwe umzuzu. All right. Wait a moment. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Nansi ilatte yakho. Here's your latte. Ngiyabonga. Inuka kamnandi. Thanks. It smells great. Ujabulele ikhofi yakho. Enjoy your coffee. Siyabonga. Sala kahle. Thanks. Goodbye. Hamba kahle. Goodbye, go well. Now, let's listen to the conversation one more time. This time, we will only listen in Zulu. Rewatch the video often to immerse yourself in the Zulu language and learn new vocabulary. Sawubona. Ufuna ini? Sawubona. Ngicela ikhofi. Kulungile. Uthanda ikhofi lini? Ngizothatha ilatte. Usayizi muni? Encane ngicela. Kulungile. Ushisayo noma ubanda? Ushisayo. Ushukela. Cha ngiyabonga. Kulungile. Kufanele kulindwe umzuzu. Ngiyabonga kakhulu. Nansi ilatte yakho. Ngiyabonga. Inuka kamnandi. Ujabulele ikhofi yakho. Siyabonga. Sala kahle. Hamba kahle.